Kwenze njani? Principal. Ngiloko ngofike cottage othisha kanje. Ya khona ngingena ama-cottage othisha sinoma kanjani. Kodwa-ke sesingaphakathi. Ayikho indlela ongenza ngayo. Lalela principal. Kule sikole. Dayisa ama-drugs. Wena uyazi angithi? Yini engiyaziyo? Tshoneka Ajax, dayisa ama-drugs esikole. Ungazi izinto ongazi. Ngu-principal esikoleni. Ngihlangana nama-drugs mina. Wena wazi kahle udayisa ama-drugs Hey, esikoleni. Principal. Principal. Ngu-principal esikoleni. Ama-drugs angena. Ngihlangana izinto ezihanjwa zingane. Qonitha wazi ama-drugs. Angiyazi umuntu okhuluma ngayo. Ungangiphebeza kanje isandla. Ungangikhomi futhi mina. Principal Hey. kanje isandla mina. Hey principal. Kwenze njani kanti? Se, Kwenze njani? man. Kwenze njani? Yazi okunye. Wezani? Hey, uzama wezani? Lalela. Ngingaphinda. Ngeza kuthiwa intwana ka-agents. Dayisa ama-drugs esikoleni. Ngikubone lokho. Sokunquma. Ngihlangana nama-drugs mina. Sokunquma ngitshene mina ngizwani. Yazini. Khona okunye. Yeke ukuhambe uyotshela i-Oledi ngami wena. Hey wena mfana. Hlukana Umfundi. naphansi wena. Umfundi. Mfundi. Umfundi. Umfundi. Kuba umfundi ngabe uyakwazi ukumanage. Angithi naphansi. dayisa ama-drugs konke sakho uyazi wena. Ngiyakwazi ukuthi Nize ngoba ninamandla la endlini. Nize ngoba ninamandla la endlini. Ronnie. Sami ntona yami. Phinde ufike kabini uthi uzofuna uRoni.